ngiyi-installe kahle ade ngizenza mina ekhanda. Hayi but guys ngizamile ngicela ndoyisa i-installation yami after out of 10. Namhlanje ngisemsebenzini guys. Sengikhona imoto ziyaqala ku-3.5 kodwa imoto ngicela inamba yami lapha kuyibhayi engi-WhatsApp njengamanje. Ngi-early ke namhlanje emsebenzini. Ayi yabona nje ngiba it's either ngi-early kakhulu or ngi-late kakhulu. Ngicela ukufika ngo-8. Happy New Year guys, unyaka omusha 2026. Ngiyathemba ngene kahle, ngisayiphethe kahle futhi. Ngizama ukufaka i-tag because ave ngikhohlwa. Ngizama sengitetezela la ngiya kwi-meeting. Guys, injani installation yami bakithi ngani rate out of 10. Ngizenza mina. Wey! Injani? Ngathi tshekile ulayini but ngicela ukuya eThekwini yazi ukuthi la ePortshepstone abakwazi uku-installa nabantu bakhona uma ngifuna uku-installa kumele ngize ngiyele eThekwini. Masenza ntwenja manje morning kolotla Sabe, isso nem colher baguete. She stands for me. Oh, la pungsa da khala le pa tsang khasele. Phela ngiyawakha mangisuke endlini yami. Morning wazwa muhle ngiyabonga bathanda shuthi ngishayile le installation le. Ashuthi ngizamile. Awumane uthi ngimuhle ngi-installe wini. Uthi ngizamile. Imoto iqala ku-3.5 ngikanti inamba yami kuyibhayini ngi-WhatsApp njengamanje. Uma usebenza uzosenda i-ID yakho, i-license, 3 months bank statement nama-payslip akho awu-3 a-recent. Uma u-self-employed 6 month bank statement ne-ID ne-license. Akudingi ukuthi uzube ne-payslip bakithi. As long as kuyi-bank statement yakho nje inyanga nenyanga ingena imali kuvele ukuthi uyayakha imali. Uzwa nje imoto yakho naku-2026 ngisayidayisa imoto. Ngiyabonga i-support guys. Yo. Into engenzela yona last month ngani iphinde nakulo nyaka. Enze njalo-ke inamba yami ikhona kuyibhaya abadinga imoto. Ngidayisa onke ama-brand. Bakhona no-7 seats phela siye saba nenkinga ngoDisemba. O-7 seats bese out of stock. Kuqala kwayithatha Romeon ingasatholakali. Ne-Etika yaphela bekushubile abantu bafuna lawo 7 seats last month. But-ke this month bakhona 7 seater, ikhona i-Etika iqala ku-6.5 installment, ikhona ne-Toyota Romeon iqala ku-7.5. Ikhona futhi no-7 seater we-Triber uma ukuthi u-Alphard i-Etika ne-Toyota. I-Triber iqala ku-5.5. Hello wamuhle ntombi ngiyabonga bakithi futhi siyawenza nama-deliveries for free nakulo nyaka. Mazwide unjani Magwaza? Happy New Year, last born. Unjan. Ngwenza lapho kudatha mina. Mina bengakwenza better. Ha guys, ngikhathi ukuthi ne-installation yami. Futhi ngikwenze kabi. Ayo. Ja. Gehen manje lamhlophe emnakeni. Hayi mkhaya. Waze wamuhle wesisi ngiyabonga Shema Mkhize Nkosi yami. Waze wamuhle Mrs. Moto. Sengiyisa niyeza. Hey. Ngaze ngadeleleka but you ate. Mrs. Moto. Hayi ngilungile guys. Ngani sithi number yami uyibhayini ngi-WhatsApp wadinga imoto. Yini nanga? Wema! Wema!
mina-ke uma sekuza ngasekunikeni kahle ayiseve. Iphi leyo? Inuka. Iphi? Iphi manje? Inuka mnandi. Mina nginuka kahle futhi ngimuhle and ngenza idozane. Angilalanga kahle baba amadeni sizolo baba uyatatazela yo. Why? Kwenze njani? Uyenza nekhaya nisebenza namhlanje? Uyenza nekhaya? Angiyazi phela vele ngifonele ubaba. Baba bethoza? Hayi wena ngifonele baba ngifonele baba omncane ngifonele intombi yabo omncane uma wayo. Manje bayatatazela hawu yini? Bakungani ekhaya nani? You forgot about me. No, I didn't. Ngakhohlwa kanjani nje kodwa bakithi? Bengomsebenzi kayini? Bekumele uye khona ngobani? Ngenye nje ngicela ungasekho la yini. Na udli iapula. Umuntu awenza into zakhe. Nami ngenza into zami. Manje ngitshela ukuthi ngenzeni mina ekuseni. Phela ngihlale ngawazi ama-chips ngiyawathanda lama-chips esekutsheni. Ngibamba umoya yazi sisima isikhathi eside kanjani kwi-meeting njalo ekuseni siba ne-meeting. Ngicela udinga imoto esithi namba yami kuyibhake ngo-WhatsApp. Ozamohle ngathi awuye etoilet. Ngiyabonga bakithi, thank you. Futhi ngiyishayele le installation. Ngumani ukuthi ngiyi-installe kahle. Ngiyadlala guys, ngathi itshekile kancane. But kaze ngizamile yazi. Khona amasana nje ala Potchefstroom futhi. Abawazi bhekisana la Potchefstroom. Kuthi njani installation yami? Ngathi ufana noma mcili awu. Awusazwana no-5 kunjani? Right? Ngizenze mina. Serious? Ngizenze mina, shuthi sengiyayishaya lento. Ngizenze namhlanje ekuseni. Ngizenze mina ekuseni. Ngivuka ngo-5 cabanga. Lapho i-Saturday ngivuka ngo-5 because ngifuna ukuzenza ikhanda. Ngithanda ngingena ngo-8. Ngazodinga imoto esithi namba yami kuyibhaye ngo-WhatsApp imoto iqala ku-3.5. As long as wakho 7,000 kuyaphezulu ngenyanga nje uyakhwalifya ukuthatha imoto bakithi. Imoto iphuma ne-track uma iphuma la iphuma ne-insurance. But uma singaphandle imoto uyakwazi ukukhansela uyifa. Abanye bayithanda i-insurance. Uthanda wazi uyikhansela konke le-track ukukhiphe kodwa-ke for ukuthi imoto yakho ibe safe. Mamkhulu. Ngiyaphila mntwana. Waze wamuhle intombi yami. Ngiyabonga Kotlang, waze wamuhle sisi. Ngiyabonga Mkhize, ngiyabonga guys bonke abangincomaya. Ngibuza ukuthi ithuthi nayidayisa amabhayisikili 4,000. Kufanele ibhayisikili le-Omoda. Uma ukuthi uyi-afford i-Omoda 5. Ikhona ibhayisikili 4,000. Ngidayisa yonke into. Papa nje ngawumise. Ningasabi. So 8. Namba yami khona kuyibhaya abadinga imoto. Sengile isifomise kahle exercise.